bethu phakathi kwalendawo esisebenza kunye nabo kulomsebenzi egameni lika Jesu. Amen. Baba benomama umpostoli umbuyazi abazali bethu siyababingelela, sibamba ngazo ibili ithuba lokuba sizokhonza ibandla bekhona phakathi kwethu. Siyabonga kakhulu Baba ithuba egameni lika Jesu. Abefundisi bonke ubaba abarecognizile kwi540 ministry yonke ngiyabingelela abazalwane egameni lika Jesu. Ogogo sibingelela omkhulu, sibingelela obaba, sibingelela omama, sibingelela obhuti nosisi, sibabingelela egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Lonke ibandla lenkosi siyalibingelela. Amen. Lonke ibandla lenkosi siyalibingelela. Amen. Seshilo baba ngakwadlamini Nkosi yazi igama ngiyakholwa sindisiwe, ngavuma ukuthi uJesu inkosi nomsindisi empilweni yami, ngakholwa enhlizweni yami, ngavuma ngomlomo, yafika kanjalo insindiso. Amen. Ngiyafisa abazalwane namhlanje siqedela indaba yethu yayizolo. La izolo sikhulume into ethi umpostoli Paulos mayibhalela ibandla lase-Efesu, ubhale uverse number 3 wakhona wabhala into ethi uPauli ubonga noma udumisa uNkulunkulu ngenxa yensindiso engo Kristu Jesu. Amen bazalwane. Sho ukuthi namhlanje bazalwane futhi sizokwambula leyo nto. Ngixole bazalwane, umthetho wami ngishumayela into eyodwa nje. Iyodwa into engishumayela bazalwane, ngishumayela insindiso eza ngomuntu uKristu Jesu. Mhlambe mawu offendeka ngicela ungixolele, kodwa angizukushintsha ukuthi insindiso iza ngomuntu uKristu Jesu. So iyona engishumayela, imessage yami iyodwa. Mhlambe uJesu yozabuye mangingakandlula emhlabeni, ngishumayela nje into ethi ayikho insindiso ngomuntu. So izolo ke sibukele leyo nto bazalwane ukuthi asikwazi mfundisi uJobe ukubheka insindiso bese uJesu simkhiphela ngaphandle. Uma insindisweni uJesu sesimkhiphele ngaphandle akusesiyi insindiso leyo. Sekuyinto nje nami mhlambe engayazi ukuthi singayibiza ngani, ngoba isisindo nobukho bensindiso usemntwini uJesu. Ngoba thina bazalwane singabashumayeli asinayo insindiso, kodwa simemezela ngensindiso eyeza ngomuntu uKristu. Ingakho bazalwane ngazi noma nike na notice yini Bishop uShenge uyangena bazalwane. Yangazi noma nike na notice yini bazalwane ukuthi ni notice into ethi mshika uma kwenziwa isivumo sokholo la umuntu ma amukela uJesu. Ingakho umuntu ma amukela uJesu anga pointwa umuntu, nisizwana bazalwane. Ingakho umuntu ma amukela uJesu anga introducewa kumuntu, kodwa isteps sokuqala umuntu ma amukela uJesu uintroducewa kuJesu, bese ehlala nabantu bamfundise indlela zika Jesu. Amen bazalwane. Cela ukuphinda futhi siyabingelela sokalisa Shenge. Ingakho uma umuntu nje isteps sokuqala sensindiso mfundisi uShanga, umuntu ma ezokwamukela uJesu emala ngaphambili uintroducewa noma unikezelwa kuJesu, ukuze sazi sonke bazalwane ukuthi ma uhambo lomuntu luqala vele luqala ekubani bazalwane ekuJesu. Senzela ukuthi noma okushumayezile endleleni ese-ofrempa kuyinto akushumayeza yona uqhubeke ume. Yingoba wa-introducewa kuJesu hayi kumuntu, bese kuba uJesu oku-introducer umuntu. Cela ukuphindela amagama bazalwane. Ingakho noma umuntu okushumayeze uJesu efikelwa isikhathi soku-ofrempa kwinto akushumayeza yona, kodwa uqhubeke ume entweni owashunyayezwa yona, noma umuntu owakushumayezayo asathathe enye indlela, kodwa uqhubeke wena. Ingoba wathi ma uza wamamukela uJesu wayinkosi. So ke manje sizomemezela lapha
emzini osemandeni ukuthi insindiso iza ngomuntu uKristu Jesu. Sifezile futhi into bazalwane izolo yokuthi mfundisi ungiba awukho umsebenzi umuntu ofuza wenza ukuze asindiswe. That's point number 1. Point number 2, ayikho imali okumele uyikhiphe ukuze uamukele insindiso. Oh amen. Lithi ngoba lithe iBhayibheli ngomusa asikhulumeni bazalwane ngisindisiwe. Kusho ukuthi ukwamukela insindiso kuvele ngomusa wenkosi yethu Jesu Christ. Yingakho bazalwane uma uzokhipha imali uthi ufuna insindiso uwenzaze umusa wenkosi nomsebenzi wesiphambano. Ngoba izolo ke sasa siveza indaba ke yokuthi ke kukhona umuntu owangena kwabo kanye akangangena unyaka nonyaka akangangena unyaka kodwa uma yongena ejabula ithabanakele walidabula once and for all. And lithi iBhayibheli uma lidabula ithabanakele wayengaphathanga igazi lembuzi wayengaphathanga igazi lempongo kodwa ayodabula ithabanakele wayedabula ngelakhe igazi. Angazi bafowethu noma ikhona yini into eshoyo ukuthi ngesikhathi esalelwa esibayeni wayesayomemezela ayomemezele ilwaneni ukuthi wayinkomo nani izimbuzi nani izimpongo ngizonithethelelela manje ngizongena esikhundleni senu ukuthi igazi lenu abekade lichitheka ethabanakele ngiyaqala ngiyamemezela kini ngingakamemezele ebantwini ukuthi sesiphelile isikhathi sokungena ethabanakele singena ngegazi lembuzi. Saphela isikhathi sokungena ethabanakele singena ngegazi leyinqama. Kodwa wathi uJesu ngizongena ngiphethe igazi lami ngoba egazini lembuzi sishilo izolo sathi egazini lembuzi akukho ukuthethelela khulumani kwasono kodwa egazini likaJesu kukhona ukuthethelela khulumani kwasono. Kukhona ukuthethelelwa kwesono kodwa kusegazini likaJesu kodwa igazi leyinqama lisobhala itilongo athi igazi lemhlatshelo athi yonke yabaJuda athi yayingaliqedina la yayingasusu kona athi kodwa athi likaKristu lisusu kona liyakuqeda nya. Ukhona uJesu bazalwane bamamembese ukhona uJesu nje awangena kwabakanye endaweni engcwele wangena ngegazi lakhe wangena ngegazi lakhe. Kunobaba lapha eBhayibhelini impostoli owabona uJesu emncane. Kunobaba owabona uJesu engena ngomnyango eyuswa kwazwakala lo baba ehlezi lapha ethempelini wathi noma inkosi singamukisi inceku yayo ngoba sengiyibonile insindiso. Ngoba enye into uJesu bafethu ayezoyenza ukusuka ebuncaneni bakho ukuletha insindiso. Angazi noma nibonile insindiso ifikela uBarnabasi eleboshiwe. Lithi iBhayibheli kwaphuma uBarnabasi ngapha kwabeka uJesu ngapha wayisememeza uPilato wathi nginikhululele bani ngikhulule uJesu noma ngikhulule uBarnabasi. And iBhayibheli likhulula lithi ndiba uBarnabasi wayesibulali wayengumdlwenguli aziwa necala lakhe idokotela lakhe lalibhaliwe ukuthi wenzeni. Waba uJesu ngapha waba uBarnabasi ngapha wamemeza uPilato wathi nginikhululele bani uJesu ongenacala noma uBarnabasi amaziyo ukuthi isigebengu sasemphakathini kwasho ukuthi uJesu akakwazi ukuyekela kubantu ngoba uzele bona. Kwazwakala lezakithi simemeza sathi khulula uBarnabasi ubethela uJesu khulula uBarnabasi ubethela uJesu kwangasuthi uJesu bayamlahla kanti ngesikhathi bethela uJesu kwakuyisikhathi kuyofezakalisa into uJesu ayizele emhlabeni ukuba noma engakafi kodwa abantu bayibona insindiso ngoJesu ngoba uJesu wayezele lokho
ukuzoletha insindiso. Hawu uthi ubuwazi ukuthi enye rejection iyicebo. Enye rejection iyicebo. Awuthi memeze kwenza enye rejection iyicebo. Kunama rejection okumele uwafunde ukuthi le rejection le akusiye ukungibulala kodwa ngisondeza ecebeni kaNkulunkulu ukuthi angofune nje iminute elilodwa ukuthi ungakhali mawudayiswa ngabantu ngoba uma abantu bekudayisa bakusondeza ecebeni ungakhali mabekufaka emgodini ngoba umgodi wangavelanga embonweni ngoba akakho umuntu obulawe yinto uNkulunkulu angaze ambonise embonweni. Sofaka i-conclusion. Namhlanje sizoletha i-conclusion. Sizoletha isiphetho salo 2 days wami. Ake ngiphethe kanje chapter 3 wezenza. Mhlobo wami chapter 3 wezenza. Ngizofaka isiqefiso sokugcina ngokaNkosikazi. Bese aqhubeka befundisa. Angazi ukhona ongangisiza yini. uPetro uphilisa umuntu oyisishosha. Petro noJohane bakhuphukela ethempelini ngehora lesishiyagalolunye elingelokukhuleka. Indoda ethile eyayisishosha kwasesizalweni sikanina yayilethwa yilaba ababeyibeka nsuku zonke ngasemnyango ethempeli obizwa ngokuthiwa omuhle ukuba igqibe kulabo ababengena ethempelini. Wathi kuba ibone Petro noJohane bezongena ethempelini yacela ukuphiwa isipho. Kepha uPetro noJohane bayiqolozela. Wathi kuyo sibheke yayisibabheka yethemba ukuba iyamukele okuthile kubo. Kepha uPetro wathi isiliva negolide anginalo, kepha lokhu enginakho ngikupha khona egameni lika Jesu uKristu waseNazaretha, sukuma uhamba. Nathi okindaba bafowethu namhlanje soyimemezela namhlanje kukhona uJesu la. Wayeseyibamba ngesandla sokunene wayisukumisa masinyane izinyawo zayo namaqakala kwaqina yaqhuma yema yahamba yangena nabo ethempelini ihamba iqhumaqhuma idumisa uNkulunkulu. Abantu bonke bayibona ukuthi yiyo le ibihlala ngasemnyango omuhle wethempeli igqiba. Bagcwala ukumangala nokwesaba ngokwenzeke kuye. Inkosi ibusise ufunda kwezwi. Amen. Ngicela bazalwane ukuvele ngoba sengishumayela istand indaba ngoba sisethendeni. So umpostoli uyichaza kahle ke mase ichaza ngokwesonto kodwa ngicela ukuyishumayela istand ngoba sisethendeni. Bakhona abafundisi oyishumayela ubusonto sesihlezi nje sesisekhaya. Indaba bazalwane namhlanje ngifuna ukuzoveza into lapha ethendeni ethi linamandla igama lika Jesu. Ngizoveza leyo nto esesihamba mshikasho ukuthi linamandla igama lika Jesu. Bathi basemandeni asimemezele sinazise nathi iqiniso elingephi ukuthi linamandla igama lika Jesu. Mhlamba ngisho kokugcina bazalwane bami ukuthi linamandla igama lika Jesu. Kodwa leli gama linakho ukukusebenzela uma wazana nalo. Linakho ukuthula lingakusebenzeli uma ungazani nalo. Ngiphinde futhi cela nje mpostoli mhlambe abazali bangakhubeki ngoba mhlambe kusemakhaya ukwenza nje isibonelo ngalento ukuthi abantu abangakholwa akwenzeki umuntu okwadlamini ayoshisa impepho kabuthelezi. Ngiphinde futhi bazalwane akwenzeki umuntu okwadlamini ayoshisa impepho emsamo kwabuthelezi.
isizathu ukuthi isibongo sakhe noma lo asuke bekhuluma naye akukho okubahlanganisayo. So usho ukuthi lo Dlamini luyabutheleza abanabo ubudlelwano obungenza ba connect. Phuma ke kokuthelezi no Dlamini ngena la. Linali igama lika Jesu kungakusebenzeli uma ungekho embusweni wakhe. Ufakazi iBhayibheli lami elikhulu lithi kuke kwakhona amadodana ayehlala eThempelini kuthiwa amadodana kaSkevu. Kuthiwa labazana babebona uPaul ekhipha amadimoni enzima ngaliso ebiza nje leli gama. Kuthiwa ngelinye ilanga bathi nathi we can try this. Kuthiwa baphakama lamazalwane basebebeka izandla. Kuthiwa athi idimoni manani. Semqonda uPaul. uJesu siyamazi nina ngobani. Hayi ngoba igama lingenawo amandla. Ingubudlelwano. Angiphinde futhi bazalwane. Hayi ngoba igama uJesu bazalwane uNkulunkulu angakwazi ukwenza into angayenzeli wena enzela abantu bakhe. Kodwa washo ukuthi labazalwane laba banabo ubudlelwano negama. Angi-offer nje iminute elodwa. Angathi uNkulunkulu wakhiphile amanzi edwaleni uthiwe lo baba kakhulume washaya yena. Kodwa uNkulunkulu waqhubeka wakhipha amanzi. Engenzeli uMose enzela abantu baphambili abantwana bakaIsrayeli. So ke manje igama lika Jesu linamandla. Amandla egama lika Jesu makhulu kangangokuba akukho la angakwazi ukusebenza khona. Ngithokozile emoyeni wami Apostle Emala wathi ivangeli lika Jesu malifika insika zazo zu4. 1 ivangeli lika Jesu liphethe ukuba abantu bakhululeke esonweni. Number 2 ivangeli lika Jesu liphethe into ukuthi abantu bakhululeke ebuphofini. Number 3 ivangeli lika Jesu liphethe ukuba abantu bakhululeke emadimonini. Number 4 igama lika Jesu liphethe ukuthi abantu bakhululeke ezifweni. And ufakazi wena namhlanje uyophuma usungenye into khona namhlanje ngoba uJesu bazalwane bami uma efa isiphambanweni wenza sure ukuthi lama areas ubaba akade wabala ibandla liya occupy and liyakwazi ukunqoba kuwo wonke lama areas owu4. Manje ke le ndatshana ke sifunda la uJesu akasekho phakathi kwabafundi bakhe. Chapter 1 uthe kuba bayohlala eJerusalema uverse 8 ethi yambani lize namkeliswa amandla siyakhumbula intibazalo lendaba nali lifika ifu shu wathathwa. Chapter 2 behlezi kwi-upper room kwehla amandla kaMoya eNgcwele. Kwehla amandla kaMoya eNgcwele lithi iBhayibheli kwakhuluma abantu phansi bathi laba badakiwe. Washo ukuthi laba baphezulu sebengenwe ngamandla kaMoya eNgcwele. Lithi iBhayibheli uPeter ukwambalekela njalo uJesu siyakhumbula sonke bazalwane. Wamphika uJesu waze waqutha uJesu eyobethela. Kodwa ngosuku lwePentecost khuluma ngosuku lwePentecost esehlelwe uMoya eNgcwele uPeter wazwakala lithi iBhayibheli 11 nayo yaphakama kanye noPeter. Umuntu owanika umlayezo kwakuPeter. 11 yazo support umuntu onika umlayezo. Mhlawumbe niyongizwa ngelinye ilanga. Lithi iBhayibheli wamemeza uPeter athi madoda kwaJuda naseJerusalema laba abantu abadakwanga yiwayini. Kodwa lokho kwenzeka nikubona lapha kungenxa kaJesu nina ena wathola isibindi uPeter sokubemeza into edinina nabethela uJesu nina. Manje laba abantu abadakwanga iwayini ngoba lesikhathi akusisi isikhathi sokwangabe sebedakile. Lithi iBhayibheli ngalo suku lolo about 3000 yabantu bamukela uJesu basindiswa. Kodwa kule chapter esifunda kuyona manje sithola ke into ethi uPeter noJohn. Lithi iBhayibheli mfundisi ungiba babenyukela nje eThempelini ngehora lomthandazo. Ngehora lomthandazo ngoba uma uyikholo kubalulekile. Ngikhuluma kini bazalwane ukuba nalo njalo ihora. Umzalwane nje kubalulekile ukuthi umzalwane abe nalo njalo ihora. Lithi iBhayibheli ke mabefika eThempelini nansi indoda kuthiwa yayijwayele vele ukuthathwa ibekwa lapha ngaseThempelini ihlezi kulomnyango omuhle. Lithi iBhayibheli oPeter noJohn yayisibabuka. Lithi iBhayibheli yabaqolozela. Lithi iBhayibheli yayilindele ukuba yamukele kuyo. Njengemini othanda ukunika isente wayenika isente. Thanda ukunika amadabudaba wabayinika amadabudaba. And yayingena choice ngoba isimo sayo yayingavumi ukuba ihambe yosebenza. Yayisishosha.
Awukodwa khona into bafowethu abamemezela uPeter la. Lithi iBhayibheli uPeter noJohane wathi igolide nesiliva. Ngoba kungenzeka namhla sikunikeza igolide liphele namhlanje. Uyawuphinda ubuye futhi kusasa. Uyawufunela yini? Kodwa lokho esokunika khona fana kithi. Yabona ke lokho esokunika khona sikunikeza ifa ongeke ulamungu wena. Okuyothi noma igolide lingekho kodwa lokho esikunika khona kuyakuletha igolide. Ngiyathandaza manje ngegama lika Jesu. Wathi uPeter lokho esikunika khona sikunika ngekuthi ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Namhlanje sukuma uha. Lithi iBhayibheli uPeter wayiselula isandla kanti usebiza igama. uPeter elula isandla. Lithi iBhayibheli mayibamba le ndoda. Lithi amaqakala imsipha. Angazi mngaki iminyaka bafowethu le ndoda ihlezi ngasethempelini. Amaqakala ayo ayisekhonkelele. Imsipha yayisiqinelele. But in the mentioning of the name Jesus, yaphuma igama izwi emlonyeni malifika emathanjeni alangaba izwi laba kuphila kumuntu. Waqina imsipha, waqina amadolo. Nasi isimangaliso bafowethu. Lithi iBhayibheli yasukuma indoda yeba yathi mayisima ayangenze yenza okukhulu kunalokho. Lithi iBhayibheli yaduma. Hawu bafowethu yaduma. Ayangagcina yangena nabo ethempelini. Angivumelani ke bafowethu ngimemezeleke ukuthi indaba ayikho kakhulu ngoPeter noJohane. Kodwa indaba isestatementini esashiwo uPeter. uPeter uthe asinalo igolide nesiliva kodwa into esiyakunika yona siyakunika egameni. Nathi bafowethu aswaphathanga amanzi. Ingakho mawubona sifika vuselelweni lingekho itruck elibrandiwe ukuthi naka ama products. Ingakho bafowethu mawubona engekho ama ushers agijima namafutha phakathi kwenu. Ingakho selokhu yaqala ivuselelo awukazuzwe kuthiwe kunestika sikampostoli esidayisayo, kunethawula likampostoli elidayisayo, bafana basenga basebenza ba. Kodwa selokhu yaqala levuselelo kumenyezelwa into yodwa ukuthi thina siza ngegama lika Jesu. Bonke abagula bayaphiliswa, bonke abanayinkinga siyaxazululeka. Asikaze simemezele into ethi kukhona amanzi axazulula inkinga yomuntu. Sengiyamemezela ke nami namhlanje siza ngegama elilodwa emsini wasemandani. Siza ngegama elilodwa emsini wasemandani. Kukhona igama. Siza ngegama elilodwa, igama lithi Jesu. Igama lithi Jesu. Igama lithi Jesu. Kukhona amandla avalelwe egameni lika Jesu. uJesu wasishiya ngenqaba wathi noma sengisezulwini kodwa igama lami liyawuhlala nani. Abazalwane bamngelanaka amandla futhi yazini ukuthi igama lithi Jesus lilodwa lingaxutshwanga nalutho, alalekelelwa ngalutho. Igama lithi Jesus liyakhulula, liyasindisa. Igama lithi Jesus. Angazi noma nifundile iBhayibheli kuthi uIsrayeli uke wagijimela empini uyolwa namaFilistine. Lithi iBhayibheli about 39 days wasuku lwesi-40 ubaba uJese wathuma uDavide umfana, wamthuma isikhaftini. Bayamthuma isikhaftini, ufika uDavide impi kaNkulunkulu ihlezi phansi. Thina ekhaya sazi ukuthi kuyaliwa kanti la kumele ngabe kuliwa khona kuhlezwe. Ngoba uma ungenalo igama lika Jesu unefile. Umuntu ongenalo igama lika Jesu akalala ebusuku.
kunabantu abangalala ebusuku bazi ukuthi kunezinto ezigijima phezu kwezindlu. Kunabantu abangalala ebusuku ukucinywa ugesi ngoba kunezinto abayibonayo. Kunabantu abangalala ebusuku ngoba kugijima abathakathi, kugijima amatikoloshi noma sitindane. Kodwa namhlanje bantu basemandleni ngithi namhlanje kunamhlanje. Ngithi namhlanje kunamhlanje. Sathane yakudela inkani. Nebekade bavalelwe ey'dulini. Nebekade bavalelwe ey'njengezini nasey'nkambeni. Nebekade bavalelwe olwandle. Ngithi namhlanje kunamhlanje. Yahlali ngasimakade Bishop She. Yahlali ufika uDavide. Athi hawu, hey zinjela. Sazi ukuthi kuyaliwa lapha kade kunje. Siyasazi istory ukuthi uyonikwani umfilisti. I mean umuntu onqoba umfilisti siyalwazi udaba. Uyoni ngoba masunegama bafethu. Awuhambula noma imiphi impi. Angiphinda mawusu yabona umuntu owaziya amandla egama lika Jesu kunezimpi angaziyo. Ngoba umuntu wegama wethemba igama. Mina ngithatha iback seat bese igama lithatha uFront seat. Angazi ngisukwenze ekhuluma la. Ekhuluma indaba ukuthi kubantu uNkulunkulu sibamba ngesandla. Ukukhuluma uIsaya 45. Maye ekhuluma kwaIsrael wathi ngiyakubamba ngesandla. Bese ngihlelemba haya amagebhugebhu. Manje bafowethu uma efika uDavide aya enkosini kukhulunywe ke leya nto eyakhulunywayo nangehla nathi ngibambe nansi enye uthi uSawuli gqoka nazi siyabaza ufakazi baDavide nasehlala uthi uSawuli ugqoke nazi ezami ayiwathatha uDavide uhamba ibanga athi hayi celale lokhu Nkosi siyangisinda lezi yazi kodwa manje khona into ethi uma Sawuli lezonginika zona zinamandla kungani phonga mqondo uGoliath uhleli nazo uyinika mina mawuzethemba yini ungomqondo uGoliath wayesethi Nkosi mana njalo Nkosi kade ngisehlane ngelusela ubaba kwavuka ibhele lizobamba lamazinyana uthi umoya wenkosi wehlela phezu kwami alidwekule nengonyama nawe yavuka ngalidwekule wayesehamba wehle emantsheni siyazi efathini kwayimani kodwa nathi interest yami la ikhona noma iphethe indwayimani kodwa ke ithembanga indwayimani lo baba wamemaza uDavide wathi usakimi ngenkembe usakimi ngenqu ninyoni na wakhuluma uDavide wathi ikhanda lakho namhlanje liyakudliwa zinyoni zezulu wayidlalisa indwayimani wathi ke wena ngoba usakimi ngenkembe nje kukhona into engiza nayo khulumani wathi ke mina ngizake ngegama lika Jehova wempi ayethelelile bafowethu akane ngivumele nje ngisho ukuthi uGoliath noma Asha wayitshe kodwa into ayamqoba uGoliath igama into ayamqoba uGoliath bafowethu about 40 days uIsrayeli uhamba noNkulunkulu omkhulu kangaka kwavela umuntu lesambulo segama kwavela umuntu owazi amandla egama namhlanje mandeni bafowethu angazi ukuthi uSathane yini le ayifika ishiya mandeni izuluma mama ekhuluma ukuthi kufikile abaprofeti bamanga before us asiwazi ama-altari abafika bawamisa endaweni yasemandeni uzwa semandeni asisile ngokuningi asisile ngenye into kodwa sethambile yona leyo nto ukuthi waqala umsebenzi omuhle nani musu wasemandeni uza kufeza amandeni siza ngegama elilodwa mhlambe mandeni uSathane ufikile wasomisa amanye ama-altari kwamiswa ama-altari adlozi kwamiswa ama-altari abanye onkulunkulu kwamiswa ama-altari ey'thixo kulungile mphakathi wasemandeni asilwi nama-altari enu
kodwa kune-altare esiyakuyiphakamisa. Sizophakamisa igama likaJesu. Ngezwe ufakazi kwamkhulu Gumi. Umkhulu Gumi ngesikhathi amukela insindiso ngayo. Waye umkhulu wakhe enyanga. Maye umkhulu wakhe enyanga elanga amukela ngalinsindiso. Maye fika ekhaya. Wafika izikhwama zakhe seyingaphandle komuzi. Wathi umkhulu sebengitshelile abengihamba naye ukuthi lokho oza nakho kunamandla kunalokho kwami. Akekho umuntu obepowerful njengomkhulu kaGumi. Kodwa ngelanga ngena insindiso. Madoda. Ngelanga kungena insindiso. Awusakhuluma madoda ezakaGumi. Sakhuluma kumkhulu Gumi sathi lo mfana osayo nento ayiphethe inamandla ngoba bafowethu base sinaso ngempela isambulo ngoJesu. Unamandla uJesu bafowethu. Unamandla ngaphansi kokugobela. Unamandla ngaphansi kwenyanga. Unamandla ngaphansi kwabathandazi. Unamandla uJesu. Nisho umzimba wakho sewagcwala inhlamba. Nisho umzimba wakho sewagcwala insizwa neinsizwa. Kodwa ngiyamemezela kukhona into enamandla. Kukhona into enamandla bafowethu. Igama likaJesu linamandla phezu kwenyonga. Igama likaJesu linamandla phezu kwamagobongo. Awudingi usiko wena, udinga into eyodwa. Awudingi isiphahla wena, udinga into eyodwa. Can all of us shout Jesus? Kungenzeka ukuthi kunesprofeto samanga esathi into zakhe ayilungi nje ingoba umkhulu wakho bakufulathele. Awusebenzi nje ingoba wenzelwa ngusiko lwakini. Ngizokutshela indaba enkulu kunophezu kwesiko ukuthi awudingi usiko lwakini. Awudingi ukufakwa esibongweni. Awudingi ukwenzelwa igobongo. Awudingi ukukhushulelwa nokwehliselwa. Udinga into eyodwa. Mzalwane udinga into eyodwa. Ngikunikeza nathi igama likaJesu namhlanje. Ngikunikeza nathi ifa ongeke ulaphuke umuntu. Enye into esishayile ukugijima nama systems omkhulu abaze bafa behluleka bewasebenzisa. Awuthi masi kuze kube namhlanje sisenza inhlawulo zomkhulu abafa ngo1960 ba. Kuze kube namhlanje 2025 sisalungisa inhlawulo zomkhulu abafa ngo1990 ba. Abanye bafa singakazala sasingakaphushwa ngisho ukuphushwa. Kodwa sinamhla kuze kube namhlanje silungisa inhlawulo zabo. Isystem esakhuliswa ngayo. Kwathiwa linamandla isizwe ekhaya akumshado kodwa nakuze kube namhlanje. Akaze kugane ngisho yedwa kwenu. Kodwa nje bafuthi ngivumeleni nje ngithi eke nginikhiphe kule ama systems. Mina pastor ngasindiswa ekhaya kungakaze graduate umuntu. Mina ngasindiswa nje futhi no matric bengakaze bawuqeda. Abafika ko matric bawufail. Abazala umama, abazala umamncane, abazala umamkhulu. Ngamamukela uJesu osuka madoda. Ngamamukela uJesu fundisa uduma kude kuleso simo sakulelo khaya elinjalo. La bengakaze bamazi khona umuntu okuthula igraduate way 1. Number 2, yeke igraduate into enkulu umatric. Yeka ku matric abazala abafikanga ngisho kuwo ku matric. Abanye bagcina ko 8. Owazamayo komama wagcina kwa 9. Yabona indaba enkulu. Ayiqali kubo, iqala kugogo. Masithola nogogo naye isikole sasingekho. Yena kwaba neshwa kwaxabana nomisa emfundisi. Walwa naye kwaphela kanjani.
wasixoxela kanjalo uthi yena walwa nomisi nakhona balwa basemfuleni badibana emfuleni kuyokhiwa amanzi wena ntombazana uyangixhaphaza wayemdala umisi wamshaya ugogo wabaleka phela kumele abuye esikoleni ngakusasa ushaya umisi aphela kanjalo isikole sakhula bese angimazi kodwa ngikhule ukuthi ugogo besebenza emakhishini esibhedlela yacabanga nalezi zakithi ke shuthi nabazali mabezala ke lento yesikole nayo ngoba lo mzali umkhulu wayeyinyanga umzukulu kaHlembehlembe umzukulu wenyanga ngiphuma kwi-family strong ekukhonzeni amadlozi kodwa idlozi lakhona li-weak ekubasebenzeleni bona ayisengamane bangixolele bafowethu ngiyongixolela ngiphuma kwi-family strong ekukhonzeni idlozi kodwa idlozi lakhona li-weak ukubasebenzela ama-cameras uyamuphoza lapho ungiphozela ungiphozela kwenza pause
nje ngoba vele siyakwazi nje into yakhe izophela, into yakhe izophela. Nami yakhona nje discouragement ethi shuthi lento yensindisi izophela vele, shuthi izophela, shuthi izophela. Ayikwasho ukuthi yahamba iminyaka yakhula ingane, hamba iminyaka yakhula ingane. Sengithatha isinqumo sokubuyela emndenini ukuthi ayikabi igogozi ngoba umkhulu wathula mhla uvalwa umama. Nami ngicela ukuthula kumkhulu, ake ngibone lokho esengikwamukela ukuthi akunawo le amandla. Umama wasindiswa 2014 anyway, bathi wangena kwelinye isonto. Ayi ngingajaha ukushaya izandla manje disappoint. Wasindiswa nje 2014 umama wanguye esikoleni wathi useyingenera endlini yakhe wangitshela ukuthi hayi bekade yobiza ugobe lakhe kuzoshiswa amaladi okay mangifika ngempela hayi kushisiwe nje yonke into yakhe yafaka umlando. Wasindiswa 14 15 16 17 shuthi angazi because noma shuthi isonto ayesonto kulona engathi kwaba nenkinga yakhe ngoba bonke abantu besonto kulamzalwane babebuyela babuyela kwamanye amasonto babuyele emadlozini. Kwafika iprofeti zifika ngabanye abakuleli altar size kulo mama ongizalayo. Waphoqa ukuthi ngoba lo mama ongizalayo akasenawo amandla kaJesu. Jesu ebekade emkhonza uthatha uphozi kuyena. Zaba namandla lezi zinto ukubuyisela lo mama emuva. Wabuyela emuva. Mayebuyela emuva kwasho ukuthi mina seyangeke. Wabuyela emuva umzana. Yaqhubeka ingane. Yathi press on. Ngangisindiswe ngedwa phela. Ngitshela ukuthi ngasindiswa ekhaya emndenini. Angazi na uchaza ngokuthini lo yamndeni. Makuthiwa ngichaza umndeni wakithi nje. Kucatshanwa phakathi la. Usisi wami engazwali lo mama mncane kuliwa. Kuyisiphi thina saphuma ekhaya singaqondile ukuphuma lo mama. Saphuma ngoba kuliwa. Saphuma sahlale saqizaba umama wayewakha nezingane zakhe ngoba kuliwa. Kwaze kwadinga ukuthi impostoli ngithatha isinqumo sika Jesu sokumela uJesu. Ngithi ngikhathele yile. Akuhlangane laba bantu. Nathi indaba bazalwana lapha ekhona. Ngamukela uJesu kunga ekhaya kungekho into ethiwa matric, kungekho into ethiwa graduate. 2017 guess what? 2016 ngangenza umatric. 2017 wathi umzali ayikho imali yokuthi uye evarsity. And wayengaqamba manga Nkosi yami. Nami ngangibona. Ngafundiswa into okuthiwa kunendawo okuthiwa kusentabeni. Angingazi ukuthi kwenziwani entabeni. Kodwa ngangifundiswa ukuthi mawufika entabeni uyathandaza. Ngathi Nkosi noma ngisayifike etsindisweni ngingazi ukuthi kuthandazwa kuthiweni. Kodwa ngoba sengize ngafika entabeni ngizwe kuthiwa intaba yakho le. Ngiyacela Nkosi ukuye evarsity. Ngiyacela Nkosi. Ngiyacela Nkosi ukuye evarsity. Yangenzela kwenza umusa inkosi. For the first time empilweni yami 2017 ngiqala ukuya eThekwini ngaya ngiyofuna isikole. Shuthi mina nje iTheku into engingayazi. Ngaqala ukuyazi sengasengazane noJesu. 2025 24 April ngamema ngosuku. Kwamalo yambalo yababa. What's your name? It's no longer just ordinary name. It is attached with the diploma. Sashawa ngesigqoko. 24 May ngayikhomba kwaceza ngathi siyokwenza umcimbi egcekeni elingathathi intweni la kungekho graduate khona. Sifuna ukuyobakhombisa ukuthi ngoJesu bafowethu angikhuluma iphutha ngeke ngikhuluma iphutha ngise pulpit ngoJesu bafowethu. Lento yenzeka shenge ngoba ngamukela uJesu. Why ngithi ngoba ngamukela uJesu? Ingoba sungadlala kwenza kunake. Ingoba bakhona ekhaya bakhule vele kwenziwa izinto. Kodwa ngikaze ngibone sibasebenzela. Kodwa ngamukela uJesu. Kwasho ukuthi bafowethu sinikezwe igama. 2017 apostoli sikhipha intombazane sengithandazile ngathi Nkosi ake kube khona umshado lapha ekhaya. Ngikhule mina umshado ungekho. Amawele kagogo kuphela ashadayo. Ngathandaza ngathi kube khona umshado. Sathi sikhipha intombazane ngalolo suku kwakushona umfowethu engimela mama. Wabuya eThekwini wafika walala ekhaya washona. Ngangavuka.
maye shona ngelanga skipha ngalo umcimbi futhi kubhizwi ngapha kugogo sijabulela umcimbi saqhuma isililo ngala kumama isekho ingane bathi bephuma bomcimbi wayebuya umama ezogoqa gonqela umfowethu engimelamayo washo ukuthi bafowethu sesamukela uJesu sahamba sayobhula ezakithi lezi ezingizala ukuthi ubulawe yini kuze wena namhlanje ngiyazi impendulo akazi bangiphendula futhi ngambonga uJesu uthi anganginiki impendulo ngoba ngazi ukuthi ngangiyo react kanjani sengazi ukuthi nangu umbulali kamfowethu kodwa into eyavela enyangeni ithi inyanga uma sengixoxela usisi sengiseThekwini uyangifonela ukuthi sesibuya khona ukuyobhula kodwa into engiza nayo kukhona inyanga esinike khona right is fine kodwa masiqamba singena ithe inyanga mama ngibona umfana tata mangibona umfana omncane kodwa mangimbona unayo umfana omncane uthi mama nginayo wayisithi inyanga kodwa into engiyibona kumfana omncane ngimbona usemthandazweni ushinya yathi inyanga ngimbona usemthandazweni ngekho interested kangako kodwa into engijabulisayo ukuthi inyanga ivezele laba bazobhula usathi usiswami kukhona inyanga esinike khona ikunikelana isinikela ukuthi ngoba kufuneka ukuthi impostoli umama ekhipha inzilo kalo engimelamayo agqoka inzilo yami futhi kumele kufe mina ngifelani ngifela ukuthi sengisevasithi ubani endaweni yasemndenini wakwaEvasithi akekho mama mayegumula inzilo ngalo ungene yami enzilo ngathi mina sisi noma inyanga eninikile lokho eninikile kodwa kunamagama nje engiwathandele emthandazweni ngibona umfana esemthandazweni ngathi mntaka mama ngoba uyazi ukuthi inyanga elitheni bamba umuthi ake sigcine lapha emthandazweni ake siqhubeke la engibonakale khona bazalwane bami igama lika Jesu linamandla phezulu yakhe bazalwane bami igama lika Jesu lingumavula ukuze umntwana lingumavula igama lika Jesu lingumavula igama lika Jesu ayikho into phambi kwegama lika Jesu bafowethu ngiyathandaza ngisho iqalekiso ziyashintsha zibe isibisiso noma uqalekiso umuntu waze wafa kodwa masike sangena ensindisweni eza ngomuntu uKristu Jesu ziyashintsha iqalekiso sanyamemezela ke bafowethu nansi insindiso bafowethu ekwazi ukuguqula izinto nansi insindiso ekwazi ukushintsha istatus somuntu kuthiwa ngakuphuma ngipho oluhle emsinikanasi kusho ugogo wami kodwa ngenanga esaphatha ngalo Jesu wafakaza abantu ababethi ngeke kuphuma lutho oluhle kwanasi kodwa ngomhla ka-24 May bebona iy'tende bebona ngena abantu all over the places bebona ngena imoto ey'nkulu egcekeni bebona kungena kuyigceke labalihle kwasho kwadliwa kwafakaza abantu abekade beyiphika into yobuhle kwanasi kodwa ngoJesu waseNazaretha safakaza isitha sathi mfana omuhle omuhle umcimbi wakho mfana omuhle omuhle umcimbi wakho mfana omuhle omuhle umcimbi wakho kutshentshe nje kwenzemani kwenza uJesu manje sesiyamemezela uma uke waphatha igama lika Jesu kuyofakaza isitha sithi wena uyathakatha sithakatha ngani kade kwasa ngikudahla kodwa ngibona namanje usamile nathi wena ungumthakathi uyibiza ukuthi ngithakatha ngani wama lo muntu awusebenzisi no bayakuzama kodwa igama liyaphebeka bayasizama kodwa sithi Jesus bayasizama wathi umpostoli umbuyazi mangaka amapleti oseke wawadla wayesethi onke amapleti owakwawadla aklini na sifikelwe hona manje izophola itilomo athi jabula ke sesingabantwana benkosi imzwile mayabhala itilomo athi thina ke athi abantwana benkosi abanazi isingozi athi wahleze kwenyoni amthini njengenyoni athi jabula-ke wakhamandla babufikelwe bafowethu sifikelwe iziDavide wasamulo athi Jehova ungibiyele wathi ngemuva
isandla sakhe phezu kwekhanda lami. uJesu ongavumi ukubuya wethu uKristu kaNtsheni wathi yayalesike lafutha ukuba sisiphathe. Sisesandleni, sisentendeni, sisesandleni, siphathwe sisentendeni. Igama elithi Jesus, igama elithi Jesus. Namhlanje abanye bazogula bengabekwanga izandla ngoba uyalipenda gcwele igama elithi Jesus. Ezulwini kugcwele igama elithi Jesus. Emkhathini kugcwele igama elithi Jesus. Jesus. Chapter 4 verse 12 futhi ayikho insindiso. Kusho yena uJesu wathi mina ngindlela hayi neqiniso nokuphila. Akekho sekubaba. Bafowethu makungenzeka kukhona ezinye indlela enikhombayo. Kungenzeka umuntu abe yindlela. It's fine, okay. Kodwa kungenzeka ukuthi lo muntu oyibiza ngendlela one akanalo iqiniso. Ngoba ukufihlela iqiniso lokuthi indlela eyankulunkulu uJesu. Number 2 akanakho ukuphila. Ngoba uthi efa akushiye emhlabeni. Hence uyedwa umuntu oyindlela leqiniso nokuphila. Abapostoli bake ba-accuse. I want to believe Paul wathiwa niyashumayela. Nishumayela egameni likabani. Ngoba sakugcwele izwe lonke lapha ukuthi kunabantu abahle abacindezela isithi yakithi. Babizwa bathiwa mfowethu asinqabela ukushumayela kodwa ningalibizi igama likaJesu. Sanqabe zakithi sathi ngamane siyeke ukushumayela uma singezi ukulibiza igama elithi Jesus. Bafowethu ungavuma amadimoni akusilente ukubiza igama likaJesu. Ungavuma izimo ezikwehlela empilweni yakho zithulise igama elithi Jesus. Bafowethu bathi bakithi ngiyamemezela ngiyacela bafowethu eyintweni zonke ke namagama onke besingawaphatha akasiphathe igama likaJesu. Wele basendulo dum bali phathalelo ka awubuyazi ngiluhlala waba yutondolo waba yutondolo esinhluphe siyathanda mshikathi siyahamba pho wele basendulo bali phathalelo gama kodwa lelo gama laba lutondolo lutondolo esinhluphe emhlabeleni imposto sengiyakhumbula how igama likaJesu shenge lali udondolo. Yini umsebenzi wodondolo kade fela? Shothi uma igama likaJesu liyudondolo kwabasendulo. Ngoba udondolo uthole into ethi liba impostoli i-support system yomuntu ongenamandla. Igama udondolo njengoba nomkhulu liba i-support noma linikeza amandla emntwini ongenamandla. Uyabona nje izalukazi zakithi nje njengoba ugogo segugile nje ezala ko 90 baniyenzi akasakwazi ukuhamba nje eyedwa. Sekunzima ukuthi ayihambele yedwa ugogo. Bayefika esibhedlela bamnika lokho kuthiwa i-walking stick. Umzwa kahle noma esukuma uma amadolo. Kodwa uzosukuma ngisho amadolo eseqhu. Yini asukumisayo gogo ngoba phela siyazi ukuthi amadolo anzima amathambo aqinile. Lutho mntanami letha udondolo. Amsavumi. Kodwa kubonakala isalukazi. Sishone engadini. Gogo ngoba phela mntanami khona into engithembile. Wethembeni gogo ngethemba udondolo. Nafa sibhedlela umuntu ephukunyawo sheme. Unikezwa ama-walking stick nomunyawo lungasebenzi kodwa nansi into engiyethembile manje sengiyamemezela bafowethu yekani ukugula kwabantu ngoba bazophila. Nansi into siyengimemezelayo thatha
phathi igama likaJesu lube yudondolo lwakho. Kuyothi nomhla uhluphekile bethi abantu iyaphela insindiso, kuyaphela ngawe insindisweni, kodwa ibonakala uvuka. Bethi abantu uvuka kanjani? Kanti ngiphethe igama likaJesu libe yudondolo lwami. Nala ngihlushwa khona, kodwa igama likaJesu laba umlulamisi. Nala ngigula khona, kodwa igama likaJesu laba umlulamisi. Ngizobemezela nje emandeni ukuthi phathi igama likaJesu yonke indlela uze uyongena egodini uphethe igama. Noma ungasayithola i-support kozalwa nabo, kodwa igama likaJesu liyi-support yakho. Noma ungasasiphola isondlo kubaba wengane, kodwa igama likaJesu liyisondlo. Noma ungesana baba, kodwa uJesu yise weyintandane, ungumondli, ungumyeni, uyikho konke kubaba wakhe. Abantu bakithi phathani igama lithi Jesus. Asibe kanyawo kube sithandaza. Sibe kanyawo kube sithandaza. Siphakame sibe kanyawo. Hallelujah.